Ngicatha imali yami le ngisuke ngiyinikeza wena ngisuke ngenzela because ngiyenzisa uthando lento le. Mina ngiyeke ngadli mina. Uthando lomngane kodwa mfethu. Ungayisho kanjani lonto le? Ungayisho kanjani lonto le because uyazi ukuthi mina ngiyithanda and nginama feelings akho. Ampina ngikubingelele ke mbukeli ekhaya igama uGugumisele kaMthombeni bathi ulwandle lungawela umuntu olwela usokodwa ababona bakwazi ukubongela. Ngikubingelela kuyona ke lana inethe ka TV angiyithandi lento show. Ishow emnandi kakhulu ke lapho sibhalelwa khona ke abantu abanezinto abangayithandi. Ngabe mhlambe ukwagibela ke i-transport, public transport u driver ke wakuphatha kabuhlungu noma mhlambe ebudlelwaneni bakho kunezinto ongayithandi ezenzakalayo. Lana ke sinaye ke usisi namhlanje ke isibomondiya nje esisibhalelile namhlanje. Sisami ngikubingelele njani? Ngiyaphila sisami njani? Ngiyaphila. Usisi kahle lapha ayichaza ukuthi ubani wakabani indaba ebhalele angiyithandi lento show. Oh sisami igama lami nguSenamile Ngwabiyela ngisuka eShowe kodwa ngila eThekwini ngokufunda. Yeah. Sho sisi wami ngibhalela angiyithandi lento. Lento eyenziwa made best yami. Isiqala ukungikhathaza kakhulu, okay? Sisuka naye emakhaya. Manje izinto isiyenza kakhulu. Ikuyaqala manje ngikhethela ama boyfriend yami iyangithethisa mangabe singakhuluma ngithola ukuthi ngaleso sikhathi idatha anginalo. Sesuka kuhambe kahamba wagcina sengitshela nokuthi uyangithanda. Ngaqale nganganaka since kuumuntu engimjwayele kakhulu. Kwaqhubeka isikhathi lokho engitshela lento manje sengithanda angiyithandi lento ayenzayo kodwa ngisafuna ukuqhubeka ukuthi sizwane. Yebo sizwane. Alright, into engizwa la usike ubhuti lo ntsukana emakhaya. Naye uzela ngokufunda noma ngomsebenzi. Uyasebenza yena kusho ukuthi wafika aqala mhlambe noma uze ngene ngomsebenzi. Wafika aqale bese ngalandela. Oh alright, vele kusukela nje emnganeni benezwane la kahle. Sizwana ngoba ngisho esikoleni besifunde esikoleni esisodwa kunguthi ephambili ngokamabanga yena. Manje ke njengoba usushoko la ukusinte ekukhathazayo ukushayela umthetho ukukhethela ama boyfriend mhlawumbe mekhethela uthini usijola nomuntu okanjani onjengaye mhlambe noma kwesinye isikhathi sijwayele ukuthi sixoxelane ngabantu bethu engixoxele ngabantu bakhe yabo ngibancome nami ngimxoxele ngabami uthe kusuka ngicina ngabona ukuthi hayi mengithi ngiyamxoxela akasabi naloko wasekuqaleni uyagxeka kakhulu. Oh alright, uvezelana ukuthi ke useze wantshela nokuthi uyakuthanda. Eyitsheleni kwakho ukuthi uyakuthanda ufuna nibe sebudlelwane noma uyakuthanda ezini abangani kade naqala ukuba abangani. Ukhombisa ukuthi ufuna sibe sebudlelwaneni mayesha. Uzethi nje ngaze delete yonke into ekhona. Akusho sayekela abantu bakhe ahleze ngitshela ngabo wena usuyamazi wethu unabantu abanganani ujola nabantu abakanjani vele sibonisana manje usefuna wena usefuna mina usengijikele nje kakhulu. Oh iyona ke lapha ke mina ngifuna ngikwazi ke siswami asifuna umuntu ukumenzisa into angayifuni mina ngifuna usho wena sizwe ingaka ukuthi thina njenge angiyithandi lento show ufuna sikusize ukuthi ke sifike lapho ukuthi yini ofuna siyenze ningisize ningikhulumele naye nimbonise ukuthi angisho ukuthi ngiqeda ukuzwana kwethu asiqhubeke sizwane kodwa lento ayenzayo akayiyeke angiyithanda kwangempela futhi ngoba kwesinye isikhathi ngixabanisa ngisho nomuntu wami uqobo ngoba useyamazi naye yena umuntu wakho efika vele ngisufike khona eMelbest. Yebo ufike khona. Ufike vele khona but ubengenankinga ukuthi cha kunomuntu engizwana naye. Ebengenankinga kodwa ubona indlela asefona nangayo ufona njalo. Useyaqala useba nenkinga ukuthi usengase seconteni yenzana umngani wasemakhaya. Alright ke njengoba uzwile ke lapho ke mbukeli ke ekhaya ukuthi inkinga lana inaye la ubhuti ngizothini kusho nje umngani nje wadala abasuka naye emakhaya usise but usemenzela ngezinye indlela abe yena abengayilindele. Ubhuti lo ufuna ngathi manje angazi noma usewubhuti wakhe kakhulu but ngiyangibona lokho but sizozwa ngaye lapha yana ke ubhuti mase simfonele basizomfonela ubhuti sihlangane naye funa ukuzwa mhlawumbe ubhuti umthandisa ukuthi phela usisi wakhe yamvikela but nangu sesiyaveza ke manje la usethi ubhuti uthi uyamthanda usengayeka ngisha abantu bakhe hey nama ngiyithandi lento le uyona angiyithandi lento show. Akikubingelele ke mbukele ekhaya igama uGugumisele kaMthombeni bathi ulwandle lungawela umuntu oluwela wawo sonkodla bona bakwazi ukubongela kuyona ke lana inethe zaka TV angiyithandi lento show kanti ke ngihambi ngedwa ngihamba
Pulse lami hlezi ke ngigadiwe lapha ya mastermind uthi unibamba nje impela nibambela abantu bethu masebese nje benza lezi zinto zabo singayi understand kanti uyasiphalela ke lapha yana kwahlala unethezeke @gmail.com usitshele nje ukuthi wena inkinga yakho ikephi ngabe uhlushwa mhlambe isisheli sakho noma iex endala engafuni nje ukuhlukana ngoba kunalabo bantu abangafuni bona ukuhlukaneka yabo kanjalo nje izinto ezikanjalo umngane ongasafuni kuba umngane osefuna manje ukungena noma isachiki esefuna kuba yimini chiki kuningi nje ungasibhalela lapha kwahlala unethezeke @gmail.com sasiphinde sabuya futhi kuyona Nethezeka TV kwi-Angithandi lento show kanti ke njengoba sesibesibhalelile lana washo ukuthi ke unomngani lana abasuka naye emakhaya abasebe la eThekwini bobabili usesuyafunda njengoba duzwile nje isiqepheni sokuqala lapha yana yonke into ukuthi nangokubhuti besishela uSombiza useyifikele bhuti wami uyaphila Ngiyaphila njalo. Siyaphila ubhuti mhlawumbe ukuthi ubani wakabani uqhamukaphi Ngulindelani ngakho imali esiloku ngisala khona la kaMashu ngalapha ngaseThekwini. All right usisi lesihamba naye ke lana ke uyamazi Yebo ngiyama. uyini mhlawumbe mase kuthi uyachaza ke nje kuwena Umngani wami umngani omkhulu semakhaya. nazofika naleThekwini futhi ukuthi nakhona umngani hayi ngiyabona sisi wami mhlawumbe ungamchazela kubhuti ukuthi yini obumbizele yona lana yabo ukuthi yini oyikahle kahle thina osibizele yona ezi ke iNethezeka TV. Okay, lindelani bethu ngibhalela iNethezeka TV. Ngiyazi ukuthi singabangani kodwa sekunezinto izimpawu engasayiqondi ngathi akusekibo kuphela umngane and lento ayingiphathi kahle ngoba ngisafuna siqhubeke sizwane kanti lento izoyenza ukuthi sigcine singabe sisazwana. Ulindelani unokufona sisi wami fone ngisho ngine boyfriend yami nginitshela ukuthi angithandi lento ayenzayo. Manje mhlawumbe uzozwa mangabe sengimcela ukuthi ukuthi ke athi ukwehlisa kancane ngoba uthe egcina ube seshona nokuthi khona la wathi khona uyangithanda ngavele ngaxaka ukuthi kanjani ngoba phela i-email best yami mhlawumbe ukuthi uyakuthandwa akubhudi lana ke wakusho mhlawumbe kangahle wakusho kanye wakusho phambilini ngaqale nganganawo waphinde futhi waphinda manje hayi sengiqala ukukhathazeka ngempela ukuthi kanjani manje wena Lindelani uthini ke ngalokho ngoba usisi kuyazivezela futhi nasekuqaleni ukuthi uze wasuzoyeka abantu bakho ukhethe yena Yebo ngibona kanjani because ngibona ngathi sewumuntu engizomjwayela manje yabo because sekukhona lezi zinto bengikhuluma naye angibonisa abantu abaseceleni so manje ngakhetha ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nayo because siya understand manje umuntu kanjani. Yebo shothi ngene uyakutshela ukuthi cha wena aqonywa amantombazane kanje mhlawumbe uyakubonisa nokuthi mhlawumbe intombazane uthi hayi ngeke mnganami le iyabheda ayikho right wagcina usobona wena uthi uqinisile lo lezi zinto akazenzi yena ngempela ndi umuntu o right wasewabona yena kuyena o right because ezinye izinto ngiye ngithule ngibheke ukuthi yakuthini unqothi ngakhetha yena because ezinye izinto ngikhulume naye kanjani manje bethu because ezinye izinto besikhuluma sibathi shothi umngani bethu uyaphela ke phela lapha ngithi wena uyazi ukuthi ngine boyfriend yami and ngiyayithanda khona into engizwile mina ngaphakathi kade ngaba nama feelings anganqe awu ngeke bethu futhi ke ubhuti wami lana sesuyachaza usikade aba nama feelings akho ngifuna leyo mina lo phasi yona ngiyithandayo angithandi lento esho nginathanda lo phasi sonke sisuka kude kabi siswami ukungixakayo uzokuvusa manje ade singabangani nje aba right nami leyo nto ngifuna ukuyazi ama feelings aqale nini ngize ngifike la vele ngifike lapha ngabantu sengimelwe ngisho manje kanjani mina nawe ngoba siyazi konke sifunana usungayihlule nje awungizwa mfethu mangikhuluma nawe ufona ngine boyfriend iboyfriend yami ngiyayihlonipha kakhulu kabi mina ukuthi ngaze ngibambe bangani and saye saxabana sibanga indaba yakho kodwa mina ngiyakuthanda uyazi nje hayibo ngeke wona sisi nje akukho ke mhlambe noma okuncane ke nje nawe okuzwayo ke ngawubhuti ngoba phela uyasho akukho banda lutho nje lutho ngiyamthanda ezumngani wami hayi ukuthi sithandane akuyaphela umngani phela amakhosi ngakucela nje ukuthi mina ngifuna ukuba nawe ngeke bethu vele uthanda ukuqala ngabangani nje mina ngiyakuthanda nje mina senze njani ngiyenze njani iboyfriend yami ngiyenze njani boyfriend yami kusho naye enze njani iboyfriend yakhe ayeke ngoba nawe usuphela abantu bakho uzobayeka abantu bakho and futhi awusho ukuthi umuntu uthi abantu kanti bangazi ukuthi vele ezinye izinto ngiyakhuluma naye phela ayike into engayazi ngahlele sibonisana kodwa elokuthi ke usithandane kodwa nje kuze kwenzeke lokho ngeke wena ke sisike uyibona yena ubona ukuthi angikho right ne boyfriend yami ingakho uthi kumele sithandane so2 nje mina ngiyakuthanda nje i-boyfriend yami ayingithandi nami ngiyacabanga ukuthi akuthini ukuthi ngakhetha because ezinye izinto bengikhuluma nabanye abantu uyangibonisa endleleni lapho uthi wena ngibona ngathi uthi mina ubuyisho konke umgxeke yazi no wanda umgxeka kangaka umuntu wami
ngoba ngeke ngithi mangixoxa ngaye ade nje ku right yonke into mangixoxa ngomuntu wami emgxeke umgxeka kanjani umuntu engazi kahle ukuthi ngiyamthanda siyathandana kahle naye. Kodwa manje ubona indlela okhuluma ngawo mina ngitshe mina nawe singaphambili ngalento le. Kodwa ezinye izinto uzisho ngayo nami mina ngingaphatheli because nami ngiyakufuna ngithi idethwa ngakho ukuthini ngitshela ngiyakuthanda. Ubhuti lana ke uthi sisi uyilo muntu amfisayo umuntu o right for yena. Shusi wena ke ngokwakho kubona yena e right for wena. Cha. Si right as abangani. Not lezi zobudlelwane. Siyami si right sibonisana ugcine kanjalo hayi uthi sithandane Nkosi yami siyoxola makubhlungu. Manje usungenza lento ngithi ngivele la mina. Ungasondeli kuyena ungasondeli kuyena. Angithi mina awufuna ungizwe mangikhuluma nawe kahle. Masikhuluma awufuna ungizwe. Bekohamba kugcinephi? Bekohamba kugcinephi? Ngiyakuthanda. Ngiyekele ngifake indaba zomngane. Angikuthandi nje mina ukuthi sibe sithandane angikuthandi. Yazi lento yenzayo. Musa ngiyisondela mbambe ukusondela. All right bhuti wami la kwilokhuzana lana kuyona lana inethe ka TV kwiangithande lento show usese usibhalelile ngenxa yento angayithandi thina lana sizile ukuzonixabanisa nabangani futhi siyabona nani indlela oqhamuke ngayo namekubiza ukuthi ufonela yena cahlangane la ePaki waba right lalela mina bhuti wa right okhombisa ukuthi uyamthanda yonke into lokho uyamhlonipha futhi mekubiza uza manje sina sizonikeza umwaluleko ozoniluleka nobabili ngoba ngisabona ukuthi uyamthanda nawe futhi akona uphela kwempilo lona usazomthola umuntu ozomthanda mhlawumbe nosese uzoyishintsha ingqondo yakhe mhlawumbe usazokuthanda abone naye mhlawumbe ukuthi lo muntu anaye mhlawumbe amfanele mhlawumbe uyambona lokho ngoba umuntu wesilisa usamfanele sizonikeza la nobabili because siyathanda siniqhubeke nobudlelwane benu kungathiwa nafika la angithande lento show yakho kumselo kaMthombeni nasenaxabana ngoba niyasho ukuthi nisuka kude nisuke emakhaya sizonikeza umuntu nibonisane kwamanje ilento esenzakala asifuni ukuthi nixabane usiyasho ukuthi uyathanda ukuthi niqhubeke nizwane kusho ukuthi simnikeza ispace simnikeza isikhathi mhlawumbe naye lento ifike kuyena bonke ngokusheshsha uphuthuma nami ngiyimina ngeke umngane wamadezwana naye siyaqhaphisela usiyangithanda nami sengiyamthanda manje ngokusheshsha yayibona lonto kodwa siphuma kude nowayekwazi ukugeza ngisho naphambi kwami ngivashela ngasekhanda nanisakhula kushuthi nanisakhula lezi ziyenzeke phela lonto le mina sengazi yonke into ngaye so mina nami siyazi yonke into ngami because yonke into singafihlelana basi mina ngifuna sivumelane lana niyafuna nobabili sinikeze ngifuna nivume nobabili mekuthi niyanqaba futhi kuyilungelo lendlela sinikeze umuntu ozoniluleka kahle mhlambe nose sikuzohamba kwesikhathi uzobe sewushintsha nomqondo ayeke into esolule mina ngiyamthanda mina lo mama ngiyamthanda kakhulu futhi manje kuzoyenzakalani ngoba phela mina ngesize sithandane nawe asho sikuyobhoqa ukuthi kumele ngimenze njani mina umuntu wami ngithandana naye uthola lo munye kanjani omunye ozoba umngane wakho because mina ngeke ngikwazi ukuthi angilahlekele manje usho omunye ozoniluleka uyavuma ukuthi nilululeke yebo singacala ithatha isikhathi lento yethu ukululeka phela siyaphuma manje la niyaqala niyayihambe iprocess yenu niyayenza iprocess yokululeka yebo ngiyavuma kwami uyena udinga ukululeka because mina angixabani naye anginankinga naye uyena ongishintshele nginenkinga yalento ayenzayo manje ngiyadinga mhlawumbe angazi noma unenkinga kakhulu nezintombi zakhe angazi kodwa basi mina ubhuti ngiyam-understand siswami uyasho ukuthi wena u-right for yena izinto esenixoxene izinto ombonisa kuzona lo muntu wesifazane amdingayo kusho akaze ahlangane nalo muntu wesifazane onjengawe kuyona ke lana ke angithandi lento njengoba sekwenzeka nje mina ngizobanikeza ithuba ngiyabona ukuthi bayathandana uthi bathandana ngakuphi ukuthandana ibona bo bathu abazanayo mina ngizobanikeza nje ithuba lokuthi bakhulume eqala ngaphambi kokuthi ngibanikeze lo muntu engifuna ukubanikeza yena angivesane nje nginikeze ithuba nisukhuluma nomabili sisi masingajabula manje usho kanjani lonto lokuthi mina nawe futhi asithandana because sikwela kudala ukuthi sisakhula ngoba sasibonisana ukuthi mina nawe izinto esingayihlela ukuthi zima kanjani bese awucabanga ukuthi masingathandani ngavela iphele nje yonke lento le ngoba ukukhuluma iqiniso angikuthandi ukuthi sithandane angikuzondi ungizwe kahle kodwa ngikuthandela ukuthi sithandane ngifuna nje sizwane sibonisane senze njengoba bekwenzeke ekuqaleni fethu manje uyisho kanjani le nto leyo because uyazi ukuthi since kudala savumelana ukuthi mina nawe soze sahlukana sabangani manje mina senginama feelings akho manje ngenze njani sihlukana angazi uzoyenza njani ama feelings okwangempela kodwa uhlukana ngesize sihlukane soqhubeka sibe bangani uma uzoyeka nje lento oyenzayo yazi konke ebuhlungu ongayazi mina icathi imali yami le ngisuke ngiyinikeza wena ngisuke ngenzela because ngiyenzisa uthando lento le mina ngiye ngadli mina uthando lomngane kodwa mfethu ngeke ungayisho kanjani lonto le
Ngisho kanjani lonke le cause uyazi ukuthi mina ngiyakuthanda and nginama feelings akho. Yazi vele ngincamile ungalala ekhaya sithi siyofunda. Kodwa manje wena usungenza nje manje. Kodwa sikuyeke lokho uyazi ukuthi mfethu singayilungisa izinto cause sisuka kude. Sithi sibancane until manje. Wona lo muntu uthana naye manje. Umthole manje. And uzokushiya manje. Thina sesiyazana. Asinikezane ithuba mina nawe. Ngeke kulunge lindelane mfethu. Ngiyamthanda. Ngiyamthanda kakhulu. Ngisho kanjani yona? Kulunge shame. Naye futhi uyangithanda. So mina suthi mina ngibeke eceleni lokho cause mina imina ngasona. Cha nawe ngiyakuthanda kodwa njengomngani. Ungizwe kahle njengomngani. Mabuthi uyangithanda njengomngani uqonda ukuthini cause mina nginama feelings akho. Kushuthi nami ngizokunikeza ama feelings ami umngani. Akusizi mfethu ukuthandana nomuntu ongamthanda. Ngithi uyakwazi lokho. Sizoxabana emva kwalapho bese kugcina kwenzeke kanjani? Bese kuyaphela ngithi. Lento eyenza kumina angithandi neze. Kusiza ukuthi mfethu lento engiyishoyo uyikhole uyizwisise futhi angisho kabi sizoqhubeka na uqhubeke mfethu nabantu bakho. Ayikho into ongayisho kabi la. Sekushintsheni ngoba phela ade nihamba kahle nabantu bakho yonke into right. Inkinga ukuthi mina sengikhuluma nawe sesiyazana mina nawe. So lokho kumele sikulungise about mina nawe. Yazi kubuhlungu mnandi kanjani ukuthandana nomuntu osomazi for emqondweni ukuthi izinto ayikhulumayo nawe nithathana kanjani. Kodwa lonto sekutheni sisifundene. And ethandeni manje sekuya ngokuthini kumele ukhule naye umbone ukuthi umqondo njani. Kuyabonisana vele kodwa ngeke izisebenze mina ngicabanga ukuthi sizosebenza. Yazi mina izinto engangizenzela wena nganginganikeza ukuthi manje sibabangani because ngangihlezi ubohambe lekhe ngithi ngiyakuthanda yezo. So wena wawuyinikeza ukuthi mina ngumngani wakho angazi noma kanjani. Lento le isekutheni mina nawe futhi ngiyakuthanda. Mfethu into engizocela ukuyiyeke ukuthi mabe kune boyfriend yami ungangifoneli. Ngiyakucela. Mangisemakhaya ungangifoneli njalo futhi mangisemakhaya ngoba ekhaya phela bazoxayeka ukuthi ubalo sefuna kangaka bese beunderstand indaba bangithi umngane omfana kuthiwa yini leni ngixoxa kangaka nomfana nawe uyabazi emakhaya babuye benga understand. Yazi ukuthini because ngiyabona manje usathanda ukuba nama bo. Lento sekutheni mina nawe leke shona le nale because mina ngithanda ukuthi ngibe umngane wakho for now. Sesikhulile sibadala manje. Mana ngithanda ukuthi ngize ngilahlekele wena lokhu ngitshethe ngomngane wakho. Angingabe umngane wakho mina. Futhi ukuthandana nawe sengiyakwazi. Manje kuzoyenzeka laniki. Isiphi isicino ngoba phela ngeke sizithandane. Ngiyacela. Sengubhebi futhi manje inkinga ukuthi sengize manje ngize ngikhulume lezo zinto ezikanjalo because mina ngiyakuthanda mina. Ama feelings ami ngicela uwabeka kuwena mfethu sengiyakunderstand. Yonke into mfethu siyikhuluma mina nawe sifihlelana uyazi nawe. Ngiyakuthanda nami. Ngiyakuthanda kakhulu futhi kodwa hayi ukuthi sithandane. Fethu. Yabona nje angazi ukuthi uzoncenga kuze kufike phi. Sengiyahamba mina manje angeke ngize ngikwazi. Uhamba kanjani manje? Uhamba kanjani mfethu ngaqeda ukukhuluma. Kufika phi ngoba phela ngesize sithandane okwangempela. Ngesize sithandane. Afethu uyazi ukuthi ngiyakuthanda nje mfethu. Afethu. Nake mbamba phansi mbambe mastermind. Nje singiyakuthanda mfethu. Ungayenza kanjani into enjalo mfethu? Hayi bhuti wami yabona nje na mastermind enza umsebenzi wakho yabona nje babukeli niyabona nani ukuthi ayikho into ezokwenziwa lana abantu bancengene lento ihlula nje kukhona thina ihlula bebo odwa bobo babili okhombisa kona sekuyokwenza okwenza la ngoba usisi uyashela ukuthi uyafisa kodwa bamthole umuntu ozobaluleka mina ke igama ukukumsele kaMthombeni uyasithola lapha usibhalele nawe uthi kwahlala unethezeke @gmail.com.